Awopra wami ngitshela izinto ezenzeke lapha eMaskandi. Mina ngumZulu mfethu. Yes, ngumZulu phaqa. So lengazalwa mfethu. Angaze ngibone isidumbu somuntu mfethu mina. Si-style mfethu umuntu azaqumbe. Yes, azaqumbe sisu. Umuntu ahlale 3 days. Yes. Hlale 3 days. Ehleli nje mfethu kanjani bamshiye kanjani. Sabo mngani nami namhlanje sibonisela amanqawo. Ngimkhontoze ngawo neki. Khontoze ngoneke, ngimkhontoze ngoneke. Khontoze ngoneke mhlawumbe ngamshaya 16 hole. Yabo. Elinye nje labanzima lisuka la. Laza la. Ngepodlela. Kulokhu uzudescribe the internal structure of the heart. Yabo, and external structure of the heart. How does the heart builds the blood circulation system from the human body? Yabo. Nanoma yini. Ukuthi ngiphume ngisho ngathi mfethu umuntu mfethu uzongisiza ngiphume emadrugsini ngimqabula izinqa. uNkulunkulu manje ntombi abanasi ngiyafunga ngiyagomela ngamqabula mfethu. Uyamazi ubheka icela? Hayi umazi kahle. uNdosi. Yebo. Ayinoba isiqosi kaNdosi nje leso sivusayo. Hayi lesikholo mfethu engisithathe kuyena nami la. Bese siyasilahla ngathi ayingeke. Lesigqoko lesi songisiza mina. Yabo. Ngisibona ngisibuye ngasithanda nje mfethu. Sikuhleli. La ngiyabonga. Ngoba ngiqala ngisho isigqoko namhlanje yazi. Phela ngisho isigqoko. Wathi kwaba nje umuntu enkonzo waphucwa leso sigqoko. Wefethu ungayisho lo muntu hey. Yabo wabu usenjeni. Bese ngisenjeni ngakhula. Yeah, ndoda. Esande sky singaka kuwela lapha ebusweni la. Hayi le sky lesifethu. Futhi ngizothini la. Kwakuyisekuseni. Ngolesihlanu, ngolesithathu, kwakulesithathu. Suku lomgqomo waDodi, yabo. Yeah. Futhi amanzi awekho. Lento yokuhamba kwamanzi manje emalokishini. Yeah. Sengina mhlawumbe sesinesonto ukufika iVatirikani. Sengiyesonto amanzi engekho. Uma ufika iVatirikani la ngilele ekhaya uma uyangivusa yabo. So isikhathi esiningi bese ngihlala ekhaya sokuyimina ngedwa sesala noma ekhaya yabo. Bhuti wami semsebenzini mengivusa uma mvusa nje uma usephethe igubhu seyiphiyala phuthuma nayo imoto yamanzi yabo yona. Ngithi uma sizokhipha igubhu engangikhona yabo. Yeah. Ngivuke ngimlandele yabo. Mangimlandela ngiyafika emgaqweni na iVatirikani lana. iVatirikani mhlawumbe nempompi mhlawumbe u6 ngala amapayipi yabo. Kuleli site ngala kugcwele leli ngala isayidi nangu uma umile kulayini ume nogogo abadala ogogo nje ngisogogo mfisa ogogo. Yeah. Yabo ogogo engibaziyo basendaweni nami yabo. Nangu mfana omncane nje phambili uzobatshela ukuthi nini ngeke ukhe umuntu engakakhe yena owakhe lo mpompi lo la umuntu uzokhala ufuna akhiphe u20 rand. Hey boloni uyagoloza ukolozela abantu abadala. Ngifike mangifika la ngithi hayibuwe wena efisi sicela ukukha amanzi yayibona yabo angizele ngokuthi mina ngiyiphara wara tshela ukuthi ifesi itanci kakhulu kunako konke wangithuka so ngitshela ukuthi nini ngeke ngizwe ngawe wena msuni kanye uzongibiza ngaphansi kwegedi kama nangu uma emva kwami. Yes nangu uma emva kwami yezwe ngithi efesi usini yayibona ubuso lana ukuthi nini lo omunye ugogo wesithathu so number 3 usewuthumelile u20 rand ethumeleni ingane encane elokhuzini kubo usicela imlandelo uNthontolana ukuze uzokwazi ukuthi njani amnikeze nofana ngoba uyawadinga amanzi yabo. Ngilwe mina ngithe gogo ayikho leyo nto kuyenzeke leyo nto edlala umfana emhani kanjilo yabona hlonza ipayipi mangidlonsa ipayipi uyalibamba uyaliqinisa lofana yisho ngempawa shaya ngempawa lo fana lidedele ipayipi yabo. Sema lidedele ipayipi la bamba ipayipi ngifakele uma igubhu la sonke umuntu akeze na 2 scoop so hangathunga phinde ubuye futhi nawo phinde layisho yabo. Bese ngimlayishela imali ukuthi asibeyicela ngukhe nabanye ukho yabo. Babonga ukho bathe wasisiza phela ngokufika kwakho yabo. Besikholozela lo mfana wakwaHlophe yabo. Ubhizi yasigolozela lo mfana abadakwe lezi dakamizwa lozoncika kanje. Yeah. So lo mfana udlala incika yabona. Maye indaba enza kanje thwayi nakubo enza kanje kubo yabona. Uma wakhe nje akamanje ukuthi uyini. Yabona.
ngisho noma kubo noma phaka kumtshela kanje athi ma angibhemile mina tshela uma wakhe akhomba uma wakhe futhi uyamsaba yena yabo shaya ngempaba mina mfana lo nabo abantu abadala bayabuka la omakhelwane yabo basho bathi ayidlala phela nosilamlele yabo baka lapho sesengisasigubhu phethe amabhakede awusuku kanje bafeso ngizodlula endleleni eyipassage futhi isitolo ngala icrash indlela la yabo ngishawa shortcut ngifuna ukuthenini ngiphumele ekhaya ezansi yabo bangiphethe amabhakede kanje kanofana uzongizuma ungilandela nebhodlela ineki yabo ngizwe ngomunye umfana sesi washo phela nangezokwaza yazi ngisengibeka phansi amabhakede ngithi singiyaphenduka yabo asho lofana ngebhodlela yabo ngoba loqala nje kwaba yilili yabo ashaye la igazi liyashisa ngingezwe asho lofana sawamgwaza yabo shayela ngebhodlela fesa bubuye la meshaya la yabo nje la kuninginciba la ngiyalibona nani nawo amanye la hey mhambi bakhe lawo yabo shaya ngebhodlela lomfana lo ngisho ngithi yebo nali ibhadi lambo yabo ngane encane kanje phenduke lofana lapho ungishaya ka left ngo right yabo phenduke ngimbambe yabo awu nje engikwaza bafo nangu uma wakhe la osisi bakhe yabo abantu bakubathula basholisa bamkhuzi yabo ngoba yini ngoba ngimshaye ngempama mina phenduke ngimbambe yabo awuma ngimbamba kanje ngibambe ngimbhanqe nodonga ngikhuphule ngomqala kanje bambe ngomqala sawuqasaza lo neki wakhe ngudonso neki bambe yona lo neki ayathe engikwaza ngawo yabo sabo umngane nami namhlanje ubonisela amanqawo ngimkhontoze ngawo neki khontoze ngoneki mhlawumbe ngamshaya 16 hole yabo elinye nje labanzimile lisuka la laza la ngebhodlela lelate engikwaza ngalo mshaya ngebhodlela seyakhala uma wakhe sesini hawu kodwa uzokwazi ingane yami kanje ithi mina ngithulile nimbuke engikwazi yabo mase kuyimina sengimgwaza seniyakhuluma yabo lona ngimgwaze athuma ngimdedele yabo angimdedele aqhuleke phansi yabo mengiquleka ngithele ngamanzi thatha amabhakede ami hambe ngekhaya yabo amabhayidi oqala la ngisawahambisa hambisa amabhayidi ami naba labangani bami la bese abantu bami bayiphilani yazini ungasaya kola namanzi yabo sombambisa uma wakhe amanzi futhi sonke siyabona amabhayidi maningi ambambisa amabhakede yavuza lapho bolaba akuyimbedu lithambo lesiqhomo livele ubala yabo ingqondo lezi ezincane zamabhodlela isele ngaphakathi yabo inyama lela iyalenga yezwa ilenga mhlawumbe ngithi engangozipho bafu esele na yabo zamuyigeza lento ekhaya zamuyigeza ngigeza engibuka insayike into engizoyenza yabo hambe ngesipilo kuze ngimshiyeni fike emshiyeni la bangithunge la bazama ungithunga futhi emshiyeni nawe ngithunga babonani igasi lingasaphumi sengiyisulile ngayiwasha ngazama ukuyiwasha ngamanzi yabo bafike benze njani bona bathatha inyama le bayibuyisele bade bangithungi yabo kanti bangithunga nje kunamabhodlela ngaphakathi yabo asele kanjalo mhlawumbe bathatha about 6 months ukuthi iphole lento yabo ngihlala sepholile la amanye amanxeba hambe ngeqaqa itishi kahle yabo senje ngina 2 weeks ngiqaqa lezi itishi lezi ithi ngayibuka iyabhibha lento yabo ibhibha la etishini yabo mangisi ngiyayizwa nje uma ngisi kanje ngiyalukuza ngiyaphinyeza ubuso yabo ngiyeza kuyahlaba yabo buyele khona esibhedlela ngabe ngisa ku x-ray kunophisi bamabhodlela yabo abavela la ngobovu khona yabo bangiqaqe abusha futhi phinde bayiqaqe bangiclean bawakhiphe lamabhodlela bawakhiphe yabo phinde ngithunga kwesibili yabo ngoba ngithunga kwesibili nje bafo akakaphili yabo thunga kwesibili sazobuye ngibuye ngizoqaqa lezi itishi lezi yabo sengakayiqaqe itishi phinde ibhiphi yabo mayibhipha kanti ibhiphelele isayithe ngala ibhiphi sibhipha ngala futhi yabo asomasho ukuthi khona amanye amabhodlela nangempela yabo mangisi siyabuyela bafo uphuma ibhodlela elingakanani
elingakanani mfethu mhlawumbe ngalinga mhlawumbe half westick samentshisi. Yezwa. Half westick samentshisi kuyikona ukuthi lincane yabo lizacile yabo. Nginamasele nje la enyameni hlele enyameni yabo. La imbeku le nyama yabo. Buyele khona esibhedlela phinde bangihlinze futhi yabo. Bangihlinze esibhedlela ungikhiphe lento le bangikhiphe leli bhodlela le swani la into mangukuthi kanjani banginikeze omunye umusi njalo ekuseni ngivuka fanele ngivenza ukuthi ngigeze ngayo yabo. Geze ngayo ngingayimbuzi ukuthi lento angiyimbuzi yabo. Angiyimbuzi ukuthi bese suspect ukuthi mhlawumbe mangifika ekhaya ngiyayifihla mhlawumbe ngethawula mhlawumbe ishawo ukushisa kanje yabo. Ibole ngithi mina no. Yabo nje ubi kanje nje ngihlala nayo kanje akunamahloni ngayo. Yabo yona. Ngenzela ukuthi nini ishawo umoya ngoba inedishi. Yabo. Abantu bangehla ngenyuka bafu ngesibhedlela. Yabo. Imali yami. Yabo yona. Akekho umuntu ongisizayo ongisupportayo uma umuntu ongisupportayo yabo. Mina ekhaya already alisebenzi ubaba bade sebenze besenza amasipali yabo. Uma udayisa ugavini yabo. Kodwa lapho bafuyitshela ukuthi nini ndokwesi ngibe ithama seningasekho uma uhola imali yababa le yasemsebenzini yabo. Njalo mhla 28 ngilimala nje zalo akakashaya ngisho idate yakhe ukuthi ahole yabo. Imali yomashonisa lengihamba ngayo yabo. Labantu labo bangilimazile bazofika mhlawumbe emva kwa 4 to 5 days yabo. Bazosaxoxiswana yabo. Before bafike shithi by the first day bengilimazile yabo. Lo fana lo agijime alanda amaphoyisa kube yena ongilandela amaphoyisa aqala. Yes. Afike namaphoyisa ekhaya yabo. Befika namaphoyisa ekhaya for the sake ukuthi akekho umuntu wesilisa okhona ubhuti wami omdala usemsebenzini uma abiza ubaba omncane wami yabo. Ohlala ngezansi kwasekhaya abize yena. Fika omncane afika amfaka ofisa se ayikho leyo nto lo uyena okwazi uphilana yebo lona. Lo abamenzanga lutho yena yebo lona. Njengoba uyimbone nje uyena okwazi uphilana ekhaya lo. Yebo lona yabo. Kanti police station akasho ukuthi mina ngimkwazile nje ungkwazile. Utheni imina engimkwazile. Njobe sefike namaphoyisa kanje yabo. So hawu kanti wena futhi umuntu umsukelile athi ubaba nali igazi lakhe nalibo kade ngimgeza nali igazi lakhe egcwele phansi yabo. Akekho nje kumanje usekulokuzini usemshiyeni mefika nje ngiyafika nimbone naye yebo ukuthi unjani yabo. Jika amaphoyisa esuka uyasidakelwa wena yabo udlala ngazi yabo. Ahamba amaphoyisa amshiye kanjalo mangibuye buya suba bayazini hamba uvula icala ngivulile icala lofana yabo. Buye ngihambe ngimvulile icala lofana futhi mase ngimvulile icala thatha ummeli womseshi wami ngikhombe kubo lofana yabo. Ngifika kubo bamfihla bambalekisa kubo yabo. Bamcashisa yabo athi umseshi wami akulungile sombamba yabo. Sami ngisafika namaphoyisa oqala mawakhe la umama lawa amakhruku yabo. Fike namaphoyisa futhi azama ukulibribe leli phoyisa yabo. Ngimali kanti ngiyabona yabo. Ngisevenini ngemumva i4x4 le ehayi le moto zabasesha le hayi le eneyitika yabo. Ngingemumva esihlalweni sangemumva yabo. Fika nemali useyiphethe ngesandla yabo azozama ukulibribe iphoyisa yabo. Linqabe iphoyisa imali yabo. Ancenga sawo abanayo idrink ngiphethe ngisho drink yabo. Ngiyacela manje abantu kuthi bese ngivele ngiyavela ngemumva ngithi hawo kanti ngijwayele ukwenza nje vele yabo. Ngijwayele ukwenza nje yabo. Angithi yabona ke baba ukuthi bengaqamba manje ukuthi kwangani yakhe ke sesithole uyayifihla ingane yakhe yabo. Abesho lo umseshi sayi sengiyayibonela mina boqinisile mfana aduke mosho ukuthi nini akulula usithole ingane yakhe ngoba uma wakhe vele uyayikhulumela. Yebo lo uyayikhulumela uma wayo yabo. Kodwa ke lokho sukwenza mama yabo wazi ukuthi nini kuyicala kwayikona uzama ukuthi ubribe iphoyisa lomseshi ngabo. Futhi abuya mama lokhuzini omseshi babuya bebebuya futhi bagcina bekhulumile nabazama ukuthi bambribe ngaleyo ndlela bambribe ngayo yebo lona. Uma ngathi ngiyal-attend icala lami ngiyal-attend hayi ngaze ngagcina ngiphela amandla yabo. Ngilimele lapho kanje mina la yabo. Insizwe seyidakamizweni ebizwa ngephara emphakathini
ivikela omama bomphakathi. Fresh. Kuyisigcwelegcwele somfana. Ngokubuka kwakhe idakamizwa ngabe azintshontshile yini umholi noma ileader eyidakamizweni ngoba usuwasuka nje emphakathini nje manje usuhlala eyitaladeni zeTheku emgaqweni. Lokhu kuvikeleka abebezoba nakho uma wakho namalungu omphakathi cause umntwana mayesezaliwe emphakathini usuke ngasesiwe owalowo muzi kepha usuke seyingane yomphakathi. Ukuba yihawu uvikele abantu abadala ngokubuka kwakho nje mawuhleli usuhlaziya ulele emgaqweni ukungabuki mhlambe ukuthi idakamizwa zabe phuca umholi wakusasa. Izinto engicabange leyo ngifike na inyembezi kakhulukazi manje ngisinhlehla nempilo yami mfethu ngicabanga nani kusasa lami yabo into engangiyifisa ngempilo yami yabo manje singayibuka ngisemgaqweni imbesi ikhalibhosi imbesi uplastic ngidala ngadlile ngisho ngithi ngangayitshela ukuthi babe kube mina lo yabo mina bafutshela iqiniso mfethu njengomuntu efa mfethu yabo ngikhuluma nawe la man to man yabo ngangayitsheli mina bra wami ukuthi mfethu ngiyogcina ngihlale emgaqweni yabo into engiyibukela kude leyo nami ngingayicabanga yabo ngendlela enganginani mfethu enganginogqozu ngayo lempilo yami yabo mina mfethu ngasini iphupho lami ukuthi ngibe psychologist yabo ngangifisa ukuthi nje ngibe udokotela mfethu yabo cause even ngisho esikoleni yabo bengivunyiwe ngingenzi ngani mfethu ngingenzi ngani mhlawumbe ukuthi kanjani khona into engenza ngayo no yabo ngengqondo yami namadli bami nokuyimisela kwami by the time umem emphambi kwami echaza into yabo mina umem mfethu eklasini bengimphikisa kanje imtshesi mem no lento eshoya yikho yabo athi okay wena ngoku wazi kakhulu awuzi bachazele yabo ngingena mahloni futhi ngiyime phambili ngichazele iclass yabo ngichazele ngalendlela ukuthi lizo understand yabo igcinile understandile mina mfethu ngifuna ugrade 11 yezo bengikwazi ukuthi angisathu umema ngisa ka grade 12 for the sake ukuthenini ka grade 12 na grade 11 besifunda imaths efanayo yabo futhi sikwilokhuza sikwilevel efanayo nangani nangokwelokhuza nangokwemfundo yabo from 2013 bengenza grade 11 yabo ngiphi isikole sesizumqhele yabo kwebhayi la ngashaya khona mfethu ngangisecircumcised lapho yabo ngina 3 weeks okuyicircumcision lapho kuthiwa ngihlala 6 weeks ekhaya ucircumcised uzukwazi uzophola yabo so njengoba ngicircumcised kwenzekeni kukhona ipresentation yabo yani yeheart yabo ukulokhu uzudescribe the internal structure of the heart yabo and external structure of the heart. How does the heart beats the blood circulation system from the human body yabo. By the time ngisekhaya angirehezile yabo eklasini mfethu kwakunengane engangibanga nayo yabo awuzi noma umemo wesifundisa class ishayiswe le science benomkhuba ukuthini athi class nayi test kusasa soshaya test kanje noma ngolesibili soshaya test ino 100 rand ozoshaya number 1 nawo 100 rand kwakhe yabo lo kube kushiwo classini swa mem siyazi lo 100 rand waduba yabo lo ayakabhala itest isapreludes kuze isapromote yabo lo by the time kuningani so mhlambe sibangisana nayo ngani ngama marks lengane le abesho mem ayizamisa ukurehezisa inkinga yawo bafo iyacreme yabo abozalo ke kuqambela manga waye mina ngivumile yabo ingacremela ipage lonke lencwadi ingashingisho is ngisho da yabo the way ekwazi ukucrema ngakhona kodwa mase kuswani into awichaza on your own understanding
yabo leyo akubuyi lose yabo that the problem umeme la ekhala khona yabo cause ilapha mase uphambili stage izobe siyodwa sekuthi okay I will describe yabo give the characteristics of it yabo how does this works yabo how does this function bizolona lose yabo ngisekhaya by the time ufika umeme ufikele ekhaya ngihleli noma lana sekuseni ngidle parish yabo akhala umasi ngeke kodwa ingane yami njengoba ilimheli nje ufika nje umeme lapho bafo ngigqoka iphinifa lokama yabo for the sake ukuthini afanele ngo into ezongisunuka yabo lona akhala umeme asino mama ongcono ngamsengela mina ngisho informant sengelele enye iblock elikhulu kunaye for ukuthi angasungali cause ngiyamazi uyena umuntu ongayenza lento yabo just to prove that thing ngishoyo manje la phambi kwakho yabo engarehezile yabo ngizocela ukuthi nje kumenzele itest manje ya 15 question yabo ubone ukuthi lento engisho iyona yini yabo ayishaya umemo itest la yabo lo 15 question bafu yes from 15 questions ngathola 14 yes akhala manje inyembezi wasikulungile mthatha yabo akusasa fune sande selokhuza so present lezo social presentation yabo la isikole ngibhekene nazo ngiphethe khona uToti High, Klesvach, Kingsway, Makhutsa High, Mkhumbi, mhlawumbe about 20 different schools yes yabo and isikole ngiphuma kusona mina mfethu siyihlathi isikole sithathwa nje esinongi kanjani isikole sosikhotheni yabo ngoba by the time mfethu ngakwazi ukuthi ibuye ne trophy no 15,000 yabo yabo anginamzali ngihamba naye by the time ngishutha izithombe la shutha izithombe nginomem ila ngafonela khona ubaba ngasi baba ngicela uzoshutha nawe kwafika same time bafika egqoke uniform yasemsebenzini yabo cause esikoleni umuntu obengiasendele isikhathi esiningi bekuyena ubaba yabo kufika same time ubaba sengishuthile qala phansi ngazicela uphinde ngishaya isithombe ngino baba bangivumela yabo la manje ngima estage bafo ngima estage khona isport light sesingikhanyisayo yabo nasi lokhuza ishathi la fesuna like iproject yabo phese induku la likhanyisile la lokhuza nali ilokhuza i structure of the heart yabo time ilokhuza uyikhomba funa usho ukuthi this part is called heart uyinemisho ilepele after uyilepela funa usho ukuthi nini yini umsebenzi wayo yebo leyo yabo did you know ukuthi inhliziyo yomuntu is divided into two parts yabo there's a right atrials and the left atrials yabo the other part is for the deoxygenated blood and the other part is for the oxygenated blood yini awuyibuyisa esizulwini okay mase sibuyisele ezulwini lelinye side lihlala igazi elingcolile lelinye side lihlala igazi elingangcolile yabo sho njengoba ngiselingcolile leli gazi lingala elinjani elinomoya wani mfethu loba sini oxygen yabo lelinye elingenayo oxygen yayizo leyo by the time inhliziyo ipump igazi uzwa inhliziyo ipump papa yabo leyo yenzani ispread is spreading the blood to all the tissues of the human body yabo ithumela igazi kuwo wonke amasosha omzimba womuntu yabo njengoba ithumela igazi kuwo wonke amasosha omzimba ileli gazi selinjani eseline oxygen yabo ithumela kephi kumalungs ilokhuza izinso ini fesuna amalungs izinso fesuna ama-kidney every human body every human organ yabo ekhona ngaphakathi emzimbeni yabo so that it can get an oxygen so that it can function yabo cause without the oxygen angeke ikwazi function yabo lo so fesu by the time it's oxygen it's whereby it's getting a power just so wazi izinjani ifunction yabo secondly fesuna
njengoba ehlukene ehabini yabo. Sometimes mina not even sometimes yabo. In my life ngikhule ngazo inhliziyo yomuntu ika left yabo. But ngokufunda kwami nginyuka namabanga elangathola khona ukuthi no is not on the left hand side, yes, but it's in the middle of my chest. Yabo, ukuyikona ukuthi the biggest part yabo ilengele lakale. Yabo. Kodwa ngokuba kwayo ibikephi la esenta lesifuba somuntu. Uyazi ukuthi mawulinganisa isifuba isibhakela sakho silingana nenhliziyo yakho. Yabo. Sometimes the science ifesi sini believe it or not. Bas lento engitshela yona iyona. Yabo. Namanje ngaprovela something mhlambe obungeke uzuyibelieve. Thathe lamanzi lawa, thatha uplastic lo esi-true. Yabo. Wasele phakathi. Yeah. Yabo plastic now nje lo mhlophe lo weqeda utamatisi. Wasele phakathi, thatha igaslight. Yes. Ishiz ngaphansi. Yabo. Yazi ukuthi lo manzi angeke azazashe. Angeke azaphumele phansi. Yabo. Kodwa mawukuthi uplastic uwodwa uzosho uplastic uminci. Kodwa mangunamanzi angeke uzosho. Yabo, ngaze kuze kuphela igaslight. Endoda. Isimo impilo sakho uma ucabanga singalungiswa kanjani? Ukuze manje sibuyele lento esilahlekele manje ngoba siyisizwe silahlekelwe makusho. Efeso ngiyakhala ngiqede efeso. Yaba. Ukuze nje efeso ngizama efeso uze ngiphume emadrazini. Yabo. Kona wena efeso ngiqambela mangiyimisela ngokuphuma. Yabo. Ngenza nanoma yini. Nanoma yini efeso. Nanoma yini. Ukuthi ngiphume ngisho ngathi efeso umuntu efeso uzongisiza ngiphume emadrazini ngimqabula izinga. uNkulunkulu manje ntombi kaBabanasi ngiyafunga ngiyagomela ngingamqabula mfethu. Yes. Ngendlela mfethu ama-drugs asengigqilaze ngayo. Philela ama-drugs. Ama-drugs mfethu awusizi ngaluzo. Yes. Awana benefits. Kodwa hlelelisenini udestroy le mfethu impilo yakho. Yabo. Akumnandi bro wami uphanta mfethu every day uphantela omunye umuntu. Ehleli nje naphansi efika sekhangeza imali. Le mali ayikhangezayo akani mhlawumbe ubulela umuntu noma mhlawumbe wenzeni uzuyithola. Yabo. Yena nje ulindele wena ukuthi nina ukhangeze akhangeze leyo mali yakho anginike lama drugs lawa akunika wona. Yabo. At the end of the day, at the end of the time ngaso senkingeni akanendaba. Yabo. Awobra wami ngitshela izinto ezenzeke lapha eMaskandi. Mina ngomZulu mfethu. Yes, ngomZulu phaka. So le ngazalwa mfethu. Angaze ngibone isidumbu somuntu mfethu mina. Si-style mfethu umuntu azaqumbe. Yes, azaqumbe sisu. Umuntu ahlale 3 days. Yes. Hlale 3 days. Ehleli nje mfethu kanjalo bamshiye kanjalo. Yabo. Ukusakhipha ifoni ephaketheni afonele mfethu abantu ba forensic abantu abazosiza koze kusiza umetro mhlawumbe oyidlulela ngendlela. Sumise mfethu uma mfethu u-attend lento lo sizo osipha lona sikwazi asizakala umuntu basithatha isidumbu sakhe. Yabo. Ibhadi ilungu lelo mfethu elimbi. Yabo. Baningi abafethu befa. Yabo. Akekho umuntu osokwashona lapha eMaskandi mfethu ashone namhlanje isidumbu sakhe sithathwe namhlanje. Yabo. Phela u2 days umuntu ehlezi kanjalo. Bamjombe nje kanje mfethu asujombe iphepha ngathi is nothing. Yabo. Ungabi indaba zalutho ukubona lamashangana. Yabo. Awanendaba. Bra wami, awanendaba. Lokho futhi ayakuveza ayigqamisa. Yabo lona akufihli. Yabo. Ayasiqhaphaza bra wami. Siqhaphazela ama drugs. Yabo. Ngibone nento enhle ke kuwena onayo ekuwena eliphethe. Yabo lona. Mawunqaba nayo mfethu lizozama ngazo zonke indlela lokusenini igcine ngakulona. Ayizwa lona. Yabo. Mawunqaba nayo liyazi sengakulona lizokulokhuzela ngale ma drugs ayo. Yabo. Awuze kuqambela mangama amashangane mfethu alibulele izwe.
kakhulu alibulele izwe kakhulu abokumanje nje maskandi mfethu kubanjwe inkunzi ngapha nangapha yabo abantu basinini amaphara yabo mfethu iqiniso mina mfethu amaphara manje ukuthi mhlawumbe ngikhuluma ngwena ngisi nami ngiyiphara yes amaphara brawo mfethu awayibambe inkunzi yes amaphara mfethu ayayiphantela athwala amakhalibhusi athwala igubha athwala amabhodlela emathini yes labantu ababamba inkunzi labantu bangaphandle amashangane yabo and ayibambe inkunzi in such a way ukuthi awanendaba yabo aya destroy yabo and yabona enza nje lento a proud ngayo yabo kunzima kunzima ngoba ngisho ungabikela mfowethu abantu akucabanga ukuthi basemandleni abanendaba mfowethu lutho yini ngalunga izophethwe ishangana Will Ramaphosa ngiyakutshela namhlanje ngiyakhuluma ngabhobo wangikhathela ishangana Ramaphosa ayikho into engalunga izophethwe ishangana ayikho mfowethu ayikho ngiyakutshela nasi ngifuna ukugogelele kobanda yabo umuntu akukhuluma kuthanda lifile mfowethu lifile hey angaze ngilibone izwe life kanjena mina ayikho leli alifile lelizwe lifile yabo nje yabona naye akanemndaba ukuthi indaba and uyazenzela yabo uyazenzela umuntu mfethu ongena engasiphatha kanje umuntu ongenazo inhliziyo zabantu mfethu sithi umuntu onenhliziyo yabantu wazini ngaleli izwe mfethu yini ayaziyo ngaleli izwe ngoba yena uze ngomcebo kuphela sithi umuntu mfethu onenhliziyo zabantu yena umuntu onenhliziyo zabantu esimdinga mfethu yabo no mina ngithi umuntu uganga mfethu uganga mfethu usemandleni but khona izinto engenasidingo njengalezi ezenzakalayo mfethu into engenasidingo le yabo lento eyenza njengamanje ukuthi izwe lifika nje ayinasidingo le protect mfethu uvikela umphakathi mfethu mawusemandleni mfethu ungathatha ngisho ibillion akekho umuntu ozokwenzana uzolidla labantu onabo emandleni phezulu khona enye into engenasidingo njengale yenzakala ayinasidingo lento eyenza njengamanje uthi uyayigqaja yini ngalento nje ayilubulele mfethu lifila alikho yabona ngoba kwenzeka nje indaba zabantu bokufika mina ngene umuntu ozondaba bokufika mina ngizona nabo abantu bokufika khona abantu abangenela phezulu lethu abangene ngendlela eright ngamaphepha abasebenzayo athi mayevalile emsebenzini ahamba buyele ngakubo khona abantu abangene ngokungekho emthethweni abenza izinto ezirong bone laba dilana nalabo bantu mfethu bone laba vandalizayo yini into eyinkinga ukudila nalabo bantu mina ngeke ungizwe ngithi amashangane awaxoshwe no asuwaphi umuntu mina ngiphumile ngibuya ko-Angola ngibuya ko-Namibia mina kunzima ukungena kulamazwe la ukhuthuzwa into engapheli kodwa bona bayingenela la futhi uma bengakubamba ngendlela erong ngale ungaboshwa asisho ukuthi thina akuhlukunyezwa abantu bokufika laba benza into erong akudilwe nabo iyaziwa into erong nakho nje babulalizwe mfethu akudilwe nabo labo bantu labo sure ayikho indaba yalelizwe leli amanyala nje indaba yaleli mhlawumbe lapho ne-crime mfethu nayo ingaphela ingehla mfowethu ingehla because yabona idakamizwa yizona ezifiwela manje nani bezwe akusizi ukuthi uthi wena hayi ufuna ukuqeda idakamizwa uzodila uzovala abantu abayibhemayo no why ungavali laba abayidayisayo those people who are manufacturing those drugs yabo indaba sabani kubona ingoba yini ugain ismokolo kubona yabo ingoba yini ugain ismokolo sidlula umholo wakho mhlawumbe umholo wakho uphinda 10 times bekumokolela hode udonsa imali wena ungashaya iphara umuntu othengayo lo idayisayo uthini ngaye uyidayisa kanjani izophila kanjani sekhona umuntu oyidayisayo cause yena no idayisayo uyaphila ngayo uzozama ngazo zonke indlela zokuthi ayidayise yes ayiphutshise yes abo manje futhi wonke sidayiswa live ayisafihliwe alento yenzeka lapha nje samaphara ahlale emgaqweni kanje yabo ukuthi kudlula imoto hanjiya namaphara ahleli la mfethu ayajova
ubhemana namahowu. Awucabanga umuntu ofikayo because lo mgaqo loya umgaqo osuke ungathini abantu umuntu osuke ngena eThekwini. Yabo. Mhlawumbe uqhamuka ngala ko South Coast kanje. Yeah. Yabo. Njenganami nje amateksi angasekhaya aqhamuka ngakhona ngala. Yabo. Adamsi, Lovu, Gababa, Fesuna. Qhamuka nje angena ngalo amziki mengene eThekwini. Yabo. Okay. Awucabange njengoba ku December nje yabo. Ama tourist. Yes. Umuntu ofikayo uzobona ithi akalazi ithi. Yabo. Uze ngani? Ngobuhle bethi uthi uzobona iDubai. No. Mithi yafika first thing ayibona yini? Siphi isithombe zohamba naso ngothini? Yabo. Yini inhla zohamba nayo? Yabo. Umuntu ophethe amakhamera, ophethe amafoni. Yabo. Uyashutha njalo. Yabo. Uyashutha. Yabo. Avela abanye bayidlalele babheke phezulu. Yabo. Yabo Fesuna. Kahle kahle bese ngitshela amashangana. Ngalama humba lawa khanda amazombe. Yabo. Umuntu onengqondo into usuyibuyisa kahle ngani le mentality yakho. Afuna usiphendule amazombe fish. Wabo ye mentality yakho. Yabo. Uma ususayibuka lento bona amaningi aya wayibhemi. Yabo. Awayibhemi. Nayibhemayo awayijovi. Yabo. Ngoba yena yazi uma uyijova uyilimaza more worse imsambo yakho. Yabo, mase uyifaka emsambweni. Hey. And that is bullshit this. This is not a life. Hey, sasikhuluma kakhulu This is mfowethu. not a life. Singene nje sagamanga ngicela ku episode yethu. Singakaze sa introduceana sakaze sabikela umphakathi ukuthi hey umfoka bani lo ukhulelaphi ufundaphi ngokwamabanga akho wahamba wezwafika because uzwakala nje umuntu ohamba wezwafika emabangeni aphezulu. Ngicabanga ukuthi it's gonna be very interesting ukuzwa udaba lakho ukuthi wena udibana kanjani nezidakamizwa. Kade umuntu ofocus kanje nonekhono elingaka lokufunda. Usibuyisele nje emuva mfowethu from kwa grade 1 ukhulu umfanyana omncane. Umama ebona indodana yakhe anethemba ngayo. Idlala egcekeni nezinye izingane ivuke ekseni ihamba esikoleni. Ikhule njalo izibe indoda. Kodwa namhlanje kuyilento esiyibonayo namhlanje. Umfoka bani lo? Ukhulelephi? Ukhuliswa ubani? Ukhula nobani? Ukhula kanjani? Ubani wena? Mfowethu. Mina bafo umfowadu mfowethu. Igama nguPhilani Ngunjabulo kwakaDolby Sibongo. Ngokweminyaka njenganamanje ngina 31 years. Khula mfowethu. Zalele kaZulu ngakhulela kaMakhosi. Yeah. Yabo. Uma bangena phansi ngifunde ekusakusa, asuke kusakusa, afunde novunywa. Mangasuke novunywa iprimary lo. Awufunda kephi? Imlazi okulokhuzini okumhlophe. Yabo. Asuke kumhlophe for the sekyani ye-transport. Ebesingishaya. Ngabuya ngazofunda ngasekhaya ngiphi ezuzu umqhele. Yabo. Swebhayila ngiqale khona ke ubhema ngibhema ama-drugs. Akhona ama-drugsini ngiqale ngokubhema ogwayi. Yabo. Maluzi la ngibhema nabangani bami. Yabo. Bhemiluzi, bhemi nensango. Yabo. For the sake of senini uzomuntu ethi hayi sange right sayizolona. Shawani, shawuzwi. Yabo kushawulale. Yabo lona. Yeah. Yabo. Bhemi insango, hayibhemi insango. Kwaya yaxhela yahlala egazini. Yabo. Into mesihlele egazini yabo usakwazi ukuthi uphume kunzima ukuthi uphume kuyona. Yabo. Mina bengumuntu esandela amantombazane mfethu esiningi. Yeah. Yabo. Kakhulukazi ima kuthiwa uzwa ngasempilweni abafana. Yabo. Ngoba ngisho esikoleni mfethuna
yes ube ngifisi kona umuntu wazasho mhlambe ngiyajima anu bengishaya irabhi ngidlala irabhi yabo sandela amantombazane okusendela ngamantombazane ifesuna ibhemela insango kwaya amajitami ebekade ngiphila nawo yabo khona umfethu bekuthiwa umvelo omunye ethiwa ubonkosi yabo okuyibona baqala ukuyibhema lento yabo beyibhema lento ihuku yabo so muzi mfethu uzwani la mfethu yini emnandi ngalento yabo athe mfethu ngeke uyibange isekeli nomuntu obhema lento yabo lo kanjani yabo lo asahi mfethu ngakutshela mina yabo lento mfethu bra wami ngathini isekeni ulala naye ichama kathathu ungakachaka yabo athi ngiyakutshela izolo yabo ngeke uyibange isekeni yakho mfethu nomuntu obhema lento yabo lo isekeni igcwala ngayo yabo hayibo yini lo show asi ngiyakutshela mfethu yabo imali indento hayi 230 rand yabo wena nje uyiphasa kanje imali each and every day yabo sungahlelo ukuphatha 30 rand njalo ngosuku yabo ubona 30 rand imali engekho yabo hayi usingizwe lento kanye yabo engizwe lafu yabo engizwe lento imnandi yabo salo ke iqambela manje liqiniso mfethu yeso imnandi mfethu masuyizwe kubambile egazini yabo imnandi bafu dawo yodosa ngayo yabo kodwa yabo ubumnandi bayo ebunje ngokuqalekela kwayo yabo futhi mfethu uma ungayazi mina ngeke ngithi uright unjalo ungayazi yabo ungazi nje mhlawumbe ufuna ukuyizwa ufuna ukuzisistayo uyibona ukuthi njani no you're wrong yabo once you get in there's no way out yabo sezithi ungastiki ngoba uzostaka ayibhema lento mfethu lento mfethu hayi yabambana yabo lo and ngimamba ukudlula insango yabo first day yabo fika ngilala u1 yabo vuka hayi idle kahle ngigeze mfethu hambe kuyovala amajita futhi yabo phini mfethu uyithenge lento size yabo emnandi lapho ngisayithenga insango yabo sengithenga yona lena yabo lona sengele into le 1 day 2 day ahlali ya roast yabo sengizima ngivuka umzimba ubuhlungu ngiyazama ngathi ngilambile mfethu nesibhoxo ngikhathele kodwa ngivuka phansi embedeni yabo sishaphi mfethu ngami yabo lona ubona amajita mfethu hayi oshayila nangaphema le ndawo ngiyaqaqeka umzimba yabo mabe sakufaka mfethu kuba lula awuyiphanteli kodwa boma wahlala uArost bayabaleka ufuna uyiphantele yabo swebhaye ubona nawe lapho ukuthi ngiflopile la I'm in a hell yabo I'm in a really hell I'm in a fucking shit yabo and there's no way out here yabo akuyona impilo le mfethu iwunga nje mfethu it's a fucking shit yabo amashangana ayazi wona ngayo ingakho engayibhini ayazi ngayo yabo so nje umuntu ongayazi mfethu ngithi mina alright unjalo ungayazi ungafuna uzuyazi because lento mfethu ayina mphumela phela nje destroyer ini impilo yakho yabo waqhubeka wafunda usuyazi lento qhubeka mfethu ngafunda uyazi ukumapha amabanga ngiqale mfethu sengika grade 11 cabanga nje usathana uzokubamba ekugcineni yabo senga grade 11 yabo kangokuthi ngitshela iqiniso mina mfethu umuntu okasime ngibuza mhlawumbe impilo yami ngisesesikoleni owazayitshela ukuthi nginaso certificate sami matric nginawo matric for the sake yewu nezwe sengiqala sengihlupha mfethu ngiganga mfethu ngithatha amafoni ezingane esikoleni mfethu phuma nabafoni ezingane ngitshwele ifoni ngiboleka ifoni yakho mfethu ufuna ukukhophe kuma
yabo inginikeza ingane ngihambe ngingabuyi nefoni yayo ngidayisa ngiqalekile ngishawe arrest yabo qala sengikhanda izitori lana mfethu ufika amacala ekhaya noma nesiyaqala siyabona there's something wrong ngalo yabo every time nje mina mfethu sizoba khona izitori ngifika nazo yabo izitori ngifika nazo njalo izitori ngifika nazo sinemali yabo njalo izitori ngifika nazo sinemali yabo aluma wangivala emalini yabo mengivala emalini la utshela ubaba usibaba ngivala emalini yabo cause imali ilokhuze yokudla esikoleni mfethu baba bengifakela njalo ekupheleni kwenyanga nginekhadi lami usime ngingena nje ubaba imali yakhe emsebenzini iyangena na kumina yabo njalo mhla 25 so imali yokudla esikoleni ekhadini yabo cause yini baba wami benesithembi yabo isikhathi sosuka ngamncane isikhathi sosuka la yabo isikhathi sosuka ngamncane ngizoyithatha aphi imali mina yebo lo kufanele ngize ngilinde yena uze kuphela isonto azabuye ezinga la yebo lo uma sekuqala manje ususeyidakamezweni othisha bebekuthanda makunama presentation behamba nawe umfundi nje osematheni noseduze nenhliziyo zothisha uma sekuqala isiphithiphithi othisha kuthatha isikhathi kanani bebona unenkinga noma wehle kanjani kubona othisha kuyibona bebeze befike ngisho ekhaya bezokufuna evesuna ngalapho bengizama ukusibamba isithunzi sami yabo ukuthi ayibangaboni ukuthi kambe kanje kodwa for the sake behavior yami yabo bese ngibehave ngayo si thathi amafoni ezingane yabo ama complaint afike office yabo mhlawumbe maybe take about 4 to 5 months yabo babona ukuthi there's something wrong with you yabo cause esikoleni mfethu ngiyeke besukuba mfethu June July kanje uyekiswa yini ke manje yekiswa yini esikoleni mfethuna yini iarrest yabo uthini uma wakho uma ungasafundi ukuthola nini lokho imali ukuthola phi mfethuna ngiyabaleka ekhaya ahambe ekhaya yabo masahlala ekhaya hlaya namajita kolenye ilokishi yabo namajita engihlala nawo ayiphathi imali yabo ayarobha stop itolo nawo itolo zamaPakistan yabo robhela itolo sithola inyuku siqine sithola imali yobhema la siyakhatha imali sikhatha sikhatha 20,000 30,000 mhlambe sibawu 3 sibawu 2 yabo khama ngaleso sikhathi mangiqhamukile ekhaya yabo makho nediniwe njalo yabo fike ekhaya semaka ngibona usho ngibona memeza ingane ngiphethe leyo mali mhlawumbe 5,000 8,000 simi hamba unikeza umali lapha yabo ngoba yini mangivela mina ngiyiphethe mina life angeke azayithatha yabo thethe ayifuna imali enyembezeni imali egazi ngithi simanga ngibulelanga umuntu la yabo philani bafika othisha la bakubuza wala yabo usangithini mina ngawo yabo phela namazi ngizowasho yabo ngibona ukuthi impilo yami la ayisekho uma ungasixoxela ngendaba yokubanjwa kwezitolo zamaPakistan iqala kanjani wena ujoyina kanjani isikole nje sokuqala nje senze ukuthi nawe uzogcina ubona ukuthi no more going back to school now la kahle fethuna futhi ngiqalekile yanginalutho yabo fike lo fethu lona sasifunda naye kumhlophe yabo hlala kolenye lokishi el-opposite nasengena nga selection lami yabo bema lento le ifethu etsana usiyabhema ngithi ifethuni problem ngishawe arrost angibhemisa yabo ngibona lo fethu secrownini problem mali ngakuyithatha yabo athi mina ngiphanta kanje yabo okay manje ngifake intweni mfisi yabo lona yabo athi serious ngithi fethu ngifake intweni yabo lona defeat yabo machine singabadla ngikhiphe lo machine sidle machine yabo lona la
into kahle mfethuna into yini engifaka ipressure yini na mfethuna ngiyangeseka ukuthi hayi nomela wa repen yebo lona ngiyazi vele ukuthi i-backup nginayo yebo lona yabo ngihlale nalomjida first lana le first unomxhaso wahlala kuona yabo lo mxhaso lona kwako yabo sukusele naye usedlayile yedwa wo asiye stale naye la first una lo mxhaso siyazenzela nje woyizwe yabo umuzwe yabo stale kuphela isonto sidla le mali yakhe yabo bra wami ngeke mfethu ngidinga wena ngale mali yakho yabo lona yabo ongcono mfethu nami mfethu ngifake esikole ngifake ejivini yabo nayo right biza amajita akhe lomjita mfethu awu3 sibe bo 5 yabo angixhumanise nawo mfethu la ngasize nawo ayisiphili nalamajita sekusenjalo athi hayi ngoba ngithi nawo machine sibe isitolo singawusidla yabo khiphe lesinye isitolo sangasezandleni engisaziyo yabo siyani lesitolo lesi athi hayi yazini wena ngoba bayakwazi mala yabo lento ungavili yabo mana la shaya kamnandi nesitolo wena uzongena sungena ekhathini sayi futhi ayikiflow yabo la siphethe umahlafuni yabo mahlafuna impahla okushaya ingidi ngiyawazi mahlafuna phethe umahlafuna face lona la futhi awusuka phethe ibregani lo munye uphethe ipayipi yabo bese kuba amademo awu2 yabo bishaya amaPakistani mfethuna shuthi bangayitholi imali yabo kanti lo bhaka lo imali uyifihla phezulu emakesini yabo samakese kokatakelene phezulu kwelokugcina apha erofini yabo lona thethe efeso imali semakesini la yazi osingene nami yabo ingene nawo yabo lona angena nawo lapha sivukuza imali phakathi yabo isozwa phansi 48000 ayi manje seyivusa khona yabo ungena nawo la bengibona khona lizayizayi yabo ngibona lizayizayi ukuthi ningajumpisi ukuthi liyangibona yabo vala abalambe lovula icala amalivula icala liphose edladleni so nami bengikhona kanje ngizobakhipha abangani bami yabo qala ke lapho sengiyashisa sengiyicala yabo angisakwazi ukula ngasedladleni yabo bese nginecala usungasakwazi ukula ngasedladleni kusifune ngibalekela ini icase yami yalibizayizayi yabo mase ngasaqala ekhaya ngizohlala lapha ngizobhemana ngizodlana yabo la ngikhona ngidla ngecala ngibhema ngecala ngiphila ngecala yabo yonke into yami iqala yabo qale nginikeza yazi ayikho lento le I'm in it is no else yabo fuck yabo lona khasele inyuku lesidle yabo lona phela imali ngokuphela imali round 2 so shaya si yabo khiphe le fethu machine sambe sengawo yabo usipheka ngakubo kuvela thini yabo lo mechaza umashini ongahubo fesuna ayisifike sudle kamnandi yabo yena akaveli uma ngaphandle yabo sudle kamnandi sibuye naye imali izi noma kuyimali engeke hemsazo wapha 22000 yabo siba 5 yabo sibuye naye imali sibuye nayo nje imali iphethwe yimini yabo aPakistani kanenkani yabo uzungishaya imali khipha imali yabo ushaya yabo sivayele ngaphakathi esitolo yabo ikhipha imali ikhipha rice khipha imali nayi imali thatha imali lesithatha ogwaya ama-airtime siphuma siyahamba yabo suke ngaqala ngawo ungenele lezi zinto zamaPakistani ushaya itolo ngibona umsayi imali ikhona la kuyaphileka yabo stick khona qile khona ngisaya esikoleni lapho sengihleli la kuleli lokisha ngisaya nje indaba ngasekhaya ngoba ngasekhaya ngiyashisa yabo le ngabonakala ngakhona nginyama yabo bambu siyazini ayikho into engizoyenza yona impilo le yabo hlale la ngiphile leyo mpilo yabo phela uyibambele itolo la bambele itolo ngisuku elakithi nje sithi siplatsele yabo manje siplatsele idlozi la stabe masitaba siphumelele sidla imali masidla imali
kanti sibeyasazi la lapha yabo seni sokugcwala ngamaphoyisa nje sibambe endlini nje sifekile sidakwa ama drugs yabo siboshwe yabo ukuboshwa kwami ngikhale ejele la ayikho into engizoyenza anginayo kubaleka anginakuya njani vuke nelicala la ngasekhaya yabo le story samazayizayi yabo hlale ejele la mfethu ngigwetshwa yabo ngigwetshwa usuyezi ngigwetshwa usuyezi kale wezivili indlela usuyezi siphela isigqoko sami anginayo into engizoyenza anginavisits anginalutho uma unyanyile yabo hlele ejele la nginavisitsa ejele mawungenavisitsa unibe inombolo mawungeke ukuthi ungenavisitsa wimpatha awufaki lutho awufaki gwaya awufaki lutho ejele yabo lona futhi lapho phela uthi uhlukunyezwa abanye abafana bona ukuthi ayikho into engizoyenza uma wazi wangivisitsa phela mhlampe senginalo sele 2 weeks ukuthi ngiphume yabo asima unothi ungivisit ngomfakela ugwayi noma ngithengele i-airtime sele 2 weeks ngiphume yabo angiphuma la kuphele ngimhlophe ngingaka yabo engibuka ukuthi ayikho lento le yabo nawo amajita amasekhona le-estradini asekhona amanye asashonile yabo still buyele kuyona ihunga yabo asetshele bengiyibhema lento yabo kodwa etshele bengiyibhema nje hayi njengasemnyama yabo ende ejele iyabiza u50 ukuthatha kwakhe inombolo ngoba nakhona into engelula into eyiprocess mhlawumbe ongasilandisa ngohambo lakho naye kufika kanjani ukuze kufinyelele lapho kuwena inombolo fethuna finyelela kanjani ingenxa yesimo angasengiboni singibhekene naso yabo anginavisisa ngiyabuka ukuthi ngizohlukumezeka la yabo ngiyengimele ukuthi ngomele ngithi ngiqhaphaza umfana ngimwashele amadicta akhe ingubo lana ngibe umfazi wakhe shuthi kahle yabo lona ngibe isiqhela sakhe yabo lona yabo bona usayingeke yabo okungcono nami angisathatha inombolo ngikwazi ukuthi nini nami ngibe elinye igovu lamagovu yabo lona because ngiyazazi ngumfana nginsizwa yabo lona ngingizathatha inombolo ngenxa yani yesimo sasejele ngendlela ekuphila ngayo ngiyayibona ukuthi anginavisits anginabishi yabo angeke ngihlale ngiphile ngingabheni ngingenzi lutho yabo kufuneka ibe na something ngejela welutho uma ungenagwayi ungenalutho ungenavisits yabo no mfowethu uhambo lwempilo yakho luyacaca mfowethu awawudalelwe enye into kodwa uphile enye into namhlanje mfethu ayidakamizwa zayishintsha direction yomuntu ngiyakubuka nje amaphupho wakhe ayesenawo ngawe ufikelwa othisha bezokulanda ngisho ekhaya kodwa namhlanje uphakelwe enye into wakho ngawo uyindoda ekhona ukuxoxa kodwa ngiyezwa ngoba nje manje sesibheke aweni ukuthi siya ngokushona phansi zikhona yini ezinye igemegeme mhlawumbe ongacabanga ukuthi abantu bengafisa ukuzazi mhlawumbe lapha enathi niyakhona nafike nagacela izongetsaba into yanamhlanje mhlawumbe bese singabe makuthi uphathi 2 into engaba khona evesikho iningi ngoba ngeke ngagacela nje fesuna so many times ngoba ngeke ngahlala kakhulu kuyona lempilo yani eyitolo fesikoze ngifakele imali yabo blind yabo ngifakele imali ngikwazi uzinami feso mangishayile isikho sami ngifike edladleni ngifike ngishiye something ayiphathi imali kaPakistan too much yikho sekugcine kune protection fee abanye abantu befikela wona too much feso too much our bank
too much. Into mayenza amaPakistani ayenza ngehaba. Ngehaba. Ngehaba mfethu. Mase ya auto gwayo ujolo plastic bin omnyama. Ama 200. Bazakhela nje. Angisabona. Kodwa mina mase nguthola lo gwayo lo yazwazi ukudayisa imali yesi. Mhlambe nje manithola ama 200 nanodayisa kanjani? La izikami izigqoko. Ngokudayisela ngale mali mina ngizokwenza ukuthi uyithenge ngisho unayo. Ngoba yini uyabona ukuthi izehla lezi. Wena uyithenga ngo200 200. Yeah. Mina ngitshela le 200. Yeah. Uyazi uma uthenga ngo200 izayela 200 angizi. Yeah. No, shuthi uba no400. Mina ngitshela le 200. Ule 200 kumina izayela u300. Utakho phulungu ungayithengi kumina. Futhi angeke uzothenga eyodwa. Hey. Yebo. Mhlawumbe uzothenga 5 or 10. And ugwa uyabhenya. Ugwa uyabhenya. Uyabhenya. So much uyabhenya. No, ake sibone ukuthi singakwazi ukubuya no part 2. Nina bendlela nephapha ekhanda kamenzi indaba le umuntu omemeza athi akhalela ukuthi igula lika Jama lichithekile nina bakampudu bovu njengegazi. Nina bakashishiliza ngedidi kwelemaholo limhlabela imbedule nina bentu lebanda ngodonga kwala kesikwabhe kuZulu. Lo khuluma uprofessor ngingwaka Mkhize ndaba phansi kwanongoma esigodini sabudwa umthetho ngasohlangothini kaMathakazi. Mangabe yaqala kuba ingxenye yohlelo lethu lokuchungechunge le oyethamele how I ended up in drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapha silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni. Lokho suke sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqashisa umphakathi. Bafowethu udaba lensizwa udaba nje lobhlungu uma uzongena ezicathulweni zomzali wakhe. Ngiyambona yena vele usegaxela ugaxele kunje. Abangumzali owayese namaphupho amahle ngendodana yakhe. Kodwa namhlanje useyinhlekisa emphakathini. Mhlambe wayethi ngisho ekhuluma nabanye abazali. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi kuze ukuthi makukhulunywa nezinye izingane ethiwa wofana nobani. Kodwa manje kugcineni imphumela mayisiphuma kanje eshinte ebabhlungu lebhekana nomzali. Nawe mzali lapha ekhaya ungakubukeli ukuthi lokho mawuzela izingane akekho umzali oyikhethela ukuthi ingane iphelele emgaqweni. Thandaza mfowethu, thandaza ngoba lento okholelwa kuyona ungayidlalisi. Mawuthi uhamba inyanga ihamba ngempela, mawuthi uyathandaza thandaza ngempela ungadlali ungakushebi lokho. Khuleka uvuke ebusuku ngo12 phakathi namabili ukhulekela abantwana bakho ngoba umthandazo womzali wona onamandla odlulo wakho umntwana eyikhulekela yena. Ngakho ke bafowethu usizi lo lesibhekene nalo usizi futhi olunzima kakhulu. Uyongizonda mawungizonda uyongithanda mawungithanda. Kodwa uze linje abaholi bethu futhi uma kusenje kusekude phambili. Ngakho ke bafowethu kubalekile ukuthi sigade abantwana bethu nathi sigade izwe liyoshintshwa yithi. Asikho isiqumama esiyofika nesesikhulu sifike sishintshe impilo zethu. Yithi esiyoshintsha leli izwe leli. Ngakho ke siyacela abantu bejoin membership, siyacela abantu becofa subscribe button, ucofe nebell okuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi bakhona esinye isiqephu engisiposayo izoganqeza ucingela ukuthi uma ungena phakathi uzobe usitholela isiqephu sangalelo suku. Insizwe ikhalileke la ukuthi uma khona ongaba mhlambe usizo ongafisa ukuyilekelela akaphakamise isandla vele bafowethu nami ngakujabulela lokho uma khona umuntu ongavela afisa ukuyisiza lensizwa le. Ngiyabona ukuthi isizwe silahlekelwe kakhulu. Ngakho ke sangincenga